kuphi nakuphi la ukhona khona njengamanje ubukela lo mfanekiso oqoshiwe. uNkulunkulu meke kulonde kubusisa. Thina ke siza ngokuyithoba nokusehlisa. Sizobe sibheka nje amaphupho njengenjwayelo, kodwa uma unalo ufuna silikhulume ngefoni nakhona wamukelekile, akunankinga, ungasifonela anytime, ngaphandle kwasekuseni kakhulu, ngaphandle kwasebusuku kakhulu. Iphutho ongafanele uqinisekise awulenzele ku-WhatsApp, ngilindele nje ukuthi ungifonele kuphela. Kodwa uma ukuthi awukho ngaphakathi eSouth Africa, umuntu mhlupho oseZimbabwe kakhulu, umuntu mhlupho overseas noma kwamanye amazwe, ungacela ukungi-WhatsApp, ungifonele nge-WhatsApp call, please. You can do it. Umukelekile kwenze njalo. Asibhekela iphupho likaSindiswa wakangubo. Into ayishoyo ukuthi njani Pastor WeNingi, sibonge. Mina ke ngibuphe i-golden egg kunekewu/idada ngaphaphama ngisalicosha. So ngamanye amazwi engikuthola la ukuthi idada bese liphuma eqandeni eligold bese liphuma leli dada, futhi bese lichamiselekile le dada selibona ethu yalithatha ke. So uma ubona iqanda seliphuma yintshwele leli dada noma leli dada noma ikewu, uphawu luhle ngoba lusho ukuthi sekusemome noma sekuseduze uthole umvuzo wento okade uyisebenzela, mhlawumbe kungakudala usizoyithola, noma ke singasho ukuthi lindela ukuthola umvuzo wokusebenza kwakho ngokuyimisela noma ngokusenza ngokuyinikela nangokubekezela osozothola kungekudala, yabona. So uma uphupha la ubona nje amadada, uphawu lesingathatha njengoluhle olungasho ukuchuma kanye nempumelelo ezayo, ikakhulumazi uma lingakuhlaselanga. Kodwa ke okwesithathu esingakusho futhi, uma uphupha ubona amadada amnyama, uphawu lobengana kwethu, ngoba into esingayiveza la ukuthi lungasho nje ukuthi uzohlangabezana nezibhadi, uzohlangabezana nokudumala, ukudangala mhlawumbe noma nezindaba ezimbi empilweni. Singabe sithi thina futhi uma uphupha amadada amnyama, uphawu olubi kwesinye isikhathi olungasho ukuthi kumele uqaphele ngoba kunomuntu noma kunabantu ababi abakwenza inhlekisa, futhi mhlawumbe abazokuhlambalaza baphinde mhlawumbe bakudumaze, yabona. Uma uphupha futhi ubona amadada mhlawumbe amhlophe, so uphawu sithatha njengoluhleke ngenxa yesimo sedada elimhlophe noma ngenxa sombala omhlophe, okungasho ukuthi la lindela mhlawumbe inhlanhla noma uzokuba nenhlala kahle empilweni, nanokuthi mhlawumbe uzokuba ke namandla okunqoba inkinga ohlangabezana nazo empilweni, noma ke sithi uzokwazi ukunqoba inkinga osokuhlangabezana nazo uma ubona idada noma amadada amhlophe. So uma ungowesifazane kuyenzeka la uphupha izidleke sedada esakheke kahle, lolu phawu luhle kakhulu ngoba lungasho la ukuthi uzokuba nomuzi ofudumele, uzokuba nomyeni oqotho ozokulalela phinde mhlawumbe akweseke, ikakhulukazi uma uzethwele, yabona. So uma uphupha ke idada, ngoba kukhona amadada ayiganga, ukubona amadada asekhaya, noma abizwa ngamakewu, ibona amakewu noma ngedada, abanye bathi idada, kodwa kukhona la wathola emadamini, kube khona lothola ekhaya. Uma ubona lasekhaya nalo uphawu luhle futhi ngoba nalo lungasho mhlawumbe isidingo sokunakekela umndeni wakho, nokuphinde uzinikeze isikhathi nomndeni wakho futhi, yabona. Kodwa futhi kuyenzeka uma uphupha mhlawumbe amahansi amhlophe, kukhona okuthiwa amahansi, amahansi makhudlwana kunamadada but cishe kuyafana. Amahansi nawo uma ungaphupha wabona ikakhulukazi lawo amhlophe, uphawu luhle olungasho inhlakanipho, lungasho injabulo, lungasho nokuzethemba, lungaphinde lusho ukulindela mhlawumbe ukuba nenhlanhla nesinguquko ezinhle empilweni, yabona. Kodwa futhi kuyenzeka uma ubona umhlambi wamadada, wamakewu, noma ubona amahansi ayasambela mhlawumbe laphayana ke, yabo. Ngesinye isikhathi kuyenzeka kube uphawu osoluqaphelisa ukuthi uqaphele inhlebo, qaphela abantu abangahle bakuhlebe, qaphela abantu abazokuhleba, abantu abazokukhuluma kabi behind your back maybe, yabona. Siyabonga. uNkulunkulu ekubusise-ke. Ivideo akuyona yokuqala, kusiyo yokugcina. Maningi like-ke le video lesinze ngothando, ngikhombise nakuthando. uNkulunkulu make akulonde ekubusise kuyona yonke into ethinta ngezakhe izandla. Ilo umkhuleko esiwunikeza wena njengamanje nesifiso esisifisayo ngempilo yakho. Ama-video from akhona nje, uma unga-check-a nje manje ama-video sine-line up ama-video, futhi uyakwazi ukubona nezikhathi azodlala ngazo from ngo-9
ekuseni ngo-3 ntambama nango-9 ebusuku sizama ukuthi siqiniseke ukuthi amavidiyo akhona. Amavidiyo ayabukeleka ngoba mafishane, ungakwazi uwabukela noma ngangaphi ngosuku. Siyabonga. God bless you.